Ongithi wozone bafana bami ngithi wozoni wozoni bafana bami ngithi wozoni ngithi ngifuna niyongithenga libi libotho nobhiya nogwayi ngifuna niyongithenga. So manje ake singene kwezothando mayelana nempilo yakho. Ukhona usisi khona nihleleke emshadweni noma uma wengane wasimayela manje. Hey zancome zazoyida. Yes hamba kanjani? Kuya ngokuthi ngibuzo ubani kanye ngibuzo kuphi. Yabo. Usho ukuthi nama answers angafani ngoba kuya ukuthi ubuzo bani. Kuya ngokuthi ngibuzo ubani ngibuza ngophi futhi. Yabo. Yes. Yeah. Ngingasho nje ukuthi I'm not sure. I'm not sure. Uthi khona na? Awuthi khona noma ke khona noma liyaphana bayashona. Mangibulile nje. Is the Blaqlife TV? Ngibingelela nonke babukeli beBlaqlife TV igama lami ngiStufuza dla ngamandla ezulu ngeke komsavukazi umvuleni. Into ngazezela mamkhize namhlanje ke la kaBlaqlife ngilethele Nuba okwesibili ezosichazela kabanzi ke manje kusuka la sasikade sigcine khona eqaleni kuze kube manje. Sawona Ezweni. kunjani? Ngiyaphileka. Impilo ayibuza la kumina ubheka nje ukuthi umuntu onjani ukuze kube impilo. Hayi mina ngiphile ngibuka into ephila uyibuka nje. Ukukhumbuza nje abalaleli nababukeli emakhaya ukuthi konje ubani Nuba? Nuba uboss wendiliboco uyamukela indaba ezinhloko kaNuba phansi emzimkhulu. Lapho engizalwa khona lapho engizalwa khona inkosi. Emzimkhulu endaweni yaseMatsheni. Yes. Siyakubona ukuthi uyathanda kakhulu ngokunaqala ke manje ngengoma yakho engaxoxi phansi ngezinsuku ethi sesithi uzani. Mase sithi nje fahla ngayo kancane siza ukuthi awuculo wena ngempela noma asunyazi simlomo yini. Awu. Ngiyazi ukuthi uyedwa umuntu onevoice emnandi ezweni. Ngithi wemo kwasikwanzima ezweni abekho abafana bomi ngiyabakhumbula nje masendlini nakwethu. Ongithi wozone bafana bomi ngithi wozoni wozoni bafana bomi ngithi wozoni ngithi ngifuna niyongithenga libi libotho nobhiya nogwayi ngifuna niyongithenga libi libotho nobhiya nogwayi. Ongithi wozone bafana bami ngithi wozani nje sesithi wozani sesithi wozani sesithi wozani sesithi wozani sesithi wozani sesithi wozani mababuye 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 sesithi wozoni. Suka hayi wayithatha sayibona phela ukuthi uwe manje manje le ngoma ibhalwe ubani? Unomlando le ngoma ngizothi ukulana nje kancane. Yes. Kusho ukuthi last year kwakhona into engangiyishutha ke ngangishutha kusho ukuthi ngile ngasekhaya Matsheni. Yes. Kusho ukuthi kwakhona abafana bami uTapolwazi uThubobo uSingcaphethu kuba ngiphazami noNamba. Kusho ukuthi njoba sihamba la endleleni babele behamba kancane yababiza ngithi abeze ngithi wozani. Manje ngokwazi ngavele mangithi wozani ngavele ngalokhuzana kwafika into eyingoma la mina ngathi sithi wozani sesithi wozani nabo bavele bayivuma abafana bayivuma ukuyivuma kwabo ngabona ukuthi yabona ngavuka iqembe elikhulu kabi ngoba ngizwa indlela abasho ngabafana. Yes. Ngaleso sikhathi ngathi asifomene igroup. Ngaleso sikhathi nje ngathi asifomene igroup sithi wozani nayo. Ingoma isihloko sengoma sithi wozani basho ukuthi sizoyikhipha. Okay. Ngathi ke sizolethula kahle iqembu ngoDisemba senze party. Beku last year ngikhuluma ngento ya last year. Njengoba manje ku2021 ngikhuluma ngento ya 2020. Okuyilokho zani kwethu kusho ukuthi ibudget yangabikho kahle ke.
ngoba ngangizoba ifahla noma ibray ka 50 rand ngoba sasikekho baningi. Ibray ka 50 rand. Ngicabanga ukuthi kulelo qembu lasaba u5 kuba ngapha. Ngangithi ngizothi noma ya 50 makwenzekile inyanga i-right ibray ka 50 rand. Ngithi noma 70 rand ikhupho. But kwabangabikho kwalo 50 rand yabo wayinkinga kwangathi mhlawumbe ngiyiqoke kubona abafana ngiphatha kakhulu. Ngabathembisa uJune 2021 ingoma ngicabanga ukuthi ingoma kwangu-August that time silokhuzana August to September 2020 right asadlula sesikhathi ngabathembisa uJune this year uJune washawa achitha abafana babekezela ngoba bakithi labafana bangibekezela ukuthi hayi ubhuti uzoyenza le brand hayi washawa achitha uJune how kuze kufike ke ulokhuzana uthi le ngoma sirecord kule nyanga ehlule ku-August sirecord ngawo-August uba ngiphazama ngabe uSeptember uqala. Yes. Yeah. Nakhona ngangithi mina le ngoma soyenza live ngoba nganxa ukuthi ngazi ukuthi ngibethembe kakhulu abafana bama la ma-voice abo. Ngangithi soyenza live siyiperform live ukubona mhlawumbe i-gospel makwenzeka i-DVD live. Ngathi socula live ucothoza akanye lo amculo kwamasezweni ngazi noma yini sucule live ungayiwe studio kwacaca ukuthi khona umfana ongiproducela ukhulu benzeke kwacaca ukuthi ule ekhaya ne studio sakhe usiphethe wathi hayi le ngoma hit unganjani ukuthi sirecord ngalokhuzana nami ngabona ukuthi ya kunga right sirecord bese senze music video nebala sangene studio ke ngalanda abafana bami bonke sangene studio sayishaya ingoma and ngayiprofeta ngathi hit song abantu babele bedla ngithi here's a hit song show music video same time kwaba njalo njengoba ubona nje namhlanje ukuthi umculo ohamba phambili umculo onumber 1 eSouth Africa umculo ongacotsi phansi unjalo kumlando ngithi wemo unjalo ke kuze kube namhlanje ke njengoba manje ke sengazi ukuthi ngizokwehlukanisa unyaka iyona into engithuse kakhulu leyo ukwazi ukuthi uzohlukanisa unyaka nganxa ukuthi ngibone isasasa lengoma yami yabo manje yangethusa lonto manje bengalindela ukuthi ngaze ngihlukanise unyaka but ngendlela sekwenzeka ngayo base bakusho ukuthi ngizohlukanisa unyaka angabe bekithi ngizokhipha enye ingoma but ngifuna ukuyikhipha mase after celebrate ukuhlukanisa unyaka. Ubani ke manager yakho ubani umuntu okusizayo kahle kahle ngayo yonke into ukushuta la record khona ubani osemuva kwayo yonke lonto umuntu osemuva kuyo yonke into engiyenzayo yimi konke ngilokhuzana mangirecorda ngishuta ngiyishuthe mina ngithola ngiyashutha under King Nuba media. Okay. Awuzwe nje King Nuba media hayi ukuthi angikhomba ukuthi imali ucacisela abalaleli kahle kahle emakhaya ukuthi the time kade wenza video uyakakhumbula ekhaya uye wagcina ngokungasho ukuthi ubani ufuna ukufuniswa yena wasukhohlwe ngempela njengoba ukuthi ufuna ukufuniswa umkwaze kwabe leyo ndaba uye wagcina umtholile lo muntu vele ngiphatheka kakhulu leyo ndaba ngoba angazi ukwenza njani ngikhohlwe kanje ukuthi babe sangithakatha angaphile kahle lapha besangithakatha ngakithi or noba kuphi ngathi ngakithi bona khona la ngithathwa khona ke bakwethu ngoba ngakhohle igama lalo muntu kusukela ngalolu langa kuze kube namhlanje awukazi uzomkhumbula hayi futhi noba ngithi abazama ukuye bangikhumbuza abantu ukuthi konje ubani lo engangimfuna but ngibafanisa abantu njalo mangihlangana nabantu inkinga into yongazi ukuthi ufuna abantu ngoba wonke umuntu uhlangana naye njengoba ngilayisekwini wonke umuntu engihlangana naye umdala mncane isitudio silenda bekimfanisa ukuthi ngenzeka ukuthi uye lo muntu engayimfuna yabo imali umkhohlwe igama lokuthi kwakubani lo muntu noma usukhohlwe yena kwayena qobo ukuthi konje kwakumuntu osesilisa noma umuntu osifazane noma wayemdala noma wemnyama ngaqanga ngakhohlwa igama yes ngakhohlwa ukuthi umuntu onjani umuntu wesilisa umuntu osifazane umuntu ngayena namanje angazi angimazi lo muntu engifunayo nami kodwa yena ukhona ngisamfuna namanje
but la ikhona ngithe ukuthi uyangibona yena Okay. yazi ukuthi ngumuntu wabantu ngaphambi naye wakhohlwa ngomuntu ngicabanga umuntu womndeni ongenzeka ukuthi naye useyakhohlwa ukuthi nawe mfuni nawe mhlawumbe usangena ile sifo sokukhohlwa ngoba naye ngicabanga ukuthi wakithi angikho sure ukuthi wakusekhaya noma but ulapha so manje ake singene kwezothando mayelana nempilo yakho ukhona usisi khona nihleleke emshadweni noma uma wengane wasimayela manje zancomeza zoyidaba yes hamba kanjani kuya ngokuthi ngibuzo ubani kanye ngibuzo ukuthi yabo usho ukuthi nama answers angafani ngoba kuya ukuthi ubuzo bani kuya ngokuthi ngibuzo ubani ngibuza ngophi futhi yabo yes yeah ngingasho nje ukuthi I'm not sure awunayi sure ukuthi khona na awuthi ukhona noma ke noma liyaphuma bayashona mangiculi nje mangive ngacula mangivuke ngacula mina anginabo good morning wami good morning isithandwa sami yes usho ngengoma mina ngisuke ngicula yabo yabo manje ngikho sure noma anginamuntu noma anginaye noma khona ongicrashayo noma ngekho but ngena ngenze ukuthi ukhona uzoba khona but angikho sure kodwa wena uyimisele noma wena awunaki ngisho na anginakile mina ngizinalo umculo ngafocus emculweni ngayo ka yonke into esempilweni ngafocus emculweni njengoba ungibona nje ngishaya ama hit song ngoba bekhona umuntu bengathi ngicabanga ingoma vela ngifonele uthi angifuni lona yabo manje manje ngicabanga ingoma akekho umuntu ongikhuzayo hayi beyikhaya siyabona ngathi usoyimusa le uphitter sifike kanjani lapho madoda I am an ambassador yes of uphitter from Italy very not from other countries from overseas njengobani ezweni Inkosi thela umusa yathela umusa inkosi yawuthela umusa abawethu ngigqoka kahle ezweni bafika abantu bathi nathi sifuna ukugqokisa futhi ezweni kusho ukuthi bekuyihlalele ekhaya bengihlalele ekhaya ngibona message ku WhatsApp yabo abayijwayele ukungena ama-number lawa akwamanye amazwe phesheya kanje yes ngihlaba ublock ke mina lona how ngiyabhlocka once kwalokhuzana nje kwangena inamba engayiqondi yaphesheya ubani waphesheya kumaziyo ngihlaba ublock okay ngiyibhlocka lona usho kwanje isikhathi mhlawumbe inyanga bangibhalela babhala i-email yabo email kusiyona into engiyinakayo ngisebenzisa esikwayelonto yes kusho ukuthi abangibhalele mangithi ilabantu engibhalele ngithi hayi angeke ngibaphendule yabo ngoba angikho mude kulezi zinto ezo email zobani bani angeke ngibaphendule labantu hayi ke nebala ngingabaphendula balokhuzana bathi bafuna ngibe i-ambassador hayi ngiyisiba abantu balo ngibhala ngiziba ngitayo mina ngoba nginazo impahla zami nje why ayabitha ngeafforda njengoyibona nje yasezweni why hayi ke nebala ke esaqhubeka sakhuluma bathe la belokhuzana khona befuna sixhumana nama-calls ela ngabona khona ukuthi abangifonela ngani ngiseva le nami ngayibona le nami engayisibhlokha ngo-April ngabablockile labantu nkosi ngacishe ngaphuthwa zimpahla ezivele overseas ngaphuthwa ukuye overseas yabo ngabona lapha ukuthi yilabantu laba bengibhalele ngo-WhatsApp engabablockile ngo-April sakhuluma ke saxoxa ngoba ngiyabona bayimisela ngale ndawo ngithi angeke ngabazi kuze kube yimanje ukuthi bagcine beyithole iking banenhlanga king angithola noma ubani banenhlanhla nje ithali ukuthi ngithola noma ubani manje idili ime kanjani idili ngicela ukulokhuzana lokho ukugoqa nje lokho abantu bazobona ngama surprise ngoba umuntu wama surprise abantu babona nje ngendumezulu yento
mangenza izinto mina yabo Yes. ngicela ukuthi nje sikulokhuzana singakuveza okuningi yabo. Okay, so umculo wakho kahle kahle utholakala phi? Umculo lo ku YouTube but ngisazofaka einkundleni zokuxhumana. Ngisazofaka einkundleni yabo elokhuzaneni kumanye ama platform ngisamalungiselelo nakhona yabo ukuthi ngafake yize ke la eSouth Africa ngingafuna abangifuna abantu. Ungafuna? Ama radio awufuni hlobo. Angibaba ngobhondo. How? Kuze kube namhlanje ingoma yami ihit. Khona yedwa umsakazo engengizwe nje ayidlale emsakazweni. Ngiyazama ukuyithumela ama-email aba respond. Kodwa le ngoma izokwehlukanisa unyaka. Abafuni ukuthi ukwehlukanisa unyaka, yabo. Abafuni ingoma yami idlalwa nga left and right emaphathini, kuyajiva emasontweni, kuyo yonke indawo but ngizofuna ukuyidlala emsakazweni abafuni but ngiyathemba ukuthi ke bazoze babe nenhliziyo eright baye umama ngophondo ngoba ayikho ingoma esazophuma manje kubantu edlulale. Njengoba ngihlezi ngisho nje ukuthi umculo ongakakhiphi this year ngicela ukuthi abheke kahle next year ukuthi mhlambe kuyomlungela na ngoba asale seyeka ngibala bonke abaculi abathenjiwe kusukela okwaito opiano gospel umaskandi na wonke umculo okhona afro pop ngicela banze mabezama e-studio kwanza vele ngibagqilazile ngeke zami abantu bayeke yabo ngoba ayikho enye indlela ozokwenziwa ngayo manje ngithi abayeke badedele iking ngoba bazokhipha nje uthule kanje umculo wabo yozane ubelithe ila yozane until ngehlukanisa unyaka ke umhla 31 kule nyaka ngoDisemba. Yeah. Imuphi omunye umsebenzi owenzayo nje eceleni? Umsebenzi. Yes. Hayi, umsebenzi hayi mina ngisebenzi ngiyacula nje kuphela. Okwamanje ngabe nawo ngiyacula. Yeah, ngiyacula. Ngiyapromote, I'm a promoter. Isilungu ke leso. Siyasiphucukela mase ngikhuluma ngendaba ezinebusiness phakathi. Ngiyapromota izinto zabantu ingoma noma yini but umsebenzi owamanje imina ngiyaziqasha. Oh okay. Ngiyibhosa ngokwami, ngiyazilawula ngiphila ukuthanda kwami. Yabo akekho umuntu ongilawulayo ngiphila ukuthanda kwami ezweni. Njoba ngisho ke futhi abantu abaqhubeke njalo nje bangilokhuzana. Bazo advertise izinto zabo. Ingoma zabo noma yini wona umsebenzi engiwenza kwamanje. Ekhaya ngathi umuntu omncane okuthandayo lokho ekubhekelele kude ngakhona ufika eduze kwakho ofisa ukuba ngathi ngiyini? Yize lo mbuzo wakho yabo nawe that thing ukuthi ngaphendula umuntu usozimahla. Ngazi yabo umbuzo okubona umbuzo okubuza umuntu onemali ngoba usufuna ukuthi ngiyakudakela manje. Angaphezu kokudakwa ngoba akekho umuntu kulombuzo obuza akekho umuntu osazoba njengobuzo ukuthi umuntu ofuna ukuba yimi ungaba kanjani akekho umuntu oyoba yimi ezweni ngayaphi hayi akekho umuntu oyoba yiking phansi bake bazama behluleka yabo ukuba yimi umuntu akangazama ukuba yimi akazama ukuba uye azenzele kwakhe ngoba lo bukhosi lo mina kuye emazulwini kuyena kubuya kuye yabo that's why ngithi lo mbuzo wakho yewona alright cha ubuza umuntu wrong ama level yabo mfana umbuze umunye umbuzo kwi level yami abanemali hayi ukuthi umuntu ozenza mina ukhona umuntu ongazenza iking king awuzenza ubeke emazulwini yabo but ngisho nje ukuthi umuntu osafisa naye ukuba nemali acule enze noma yini ezweni kufuneka nje athembele lokho akwenzayo angabele bheka ukuthi once ngalokhuzana ngicela ungixhumanise nobani yabo ayisebenzi into kanje lokuxhunyaniswa ngisho noma ungaxhunyaniswa no King Nuba onemali maqhunyiswa no King Nuba uzoyiveza lento yakho but abantu abazokunaka ngoba awunalo uthando lalento yenza ufuna ube nothando
nesiphiwo naso sibe khona yabo yeah ungavele nje ukuthi ama uqinyaniswe nobani uzaba phezulu baningi kakhulu abantu abazana nabantu abadumile but bona badumile yeah ingakho ngithi uma wenza umsebenzi wakho banothando futhi uphushe wena ungathi uzolinda ubani odumile ozokwenzela lokho uze phezulu abantu abadumile bazokuthola ngendlela wona zenzele wakho all right for bookings utholakala kanjani ukhulume inkulu ke manje an international artist uKing Nuba lo angilona iartist nje abantu kumele bakwazi lo ukuthi I mean international mangithi ngikubiza idola abawethu ufuna ushintshele lo dollar noma ula eSouth Africa ushintshele lo dollar mangikubiza iEuro ushintshele lo euro kulenze irand kusho ukuthi ngiyadura ke mina njengoba ngihola ama euro from Italy kumele wazi ukuthi mangibiza iking ubiza umuntu wa international I'm an international artist you have to give me that money engifuna kuwe yabo ngoba ufika kwami nje udlula nje noba ngathi ngiveze umlenze wami nje ukubona nje ukuthi udlekile ngoma nguveza lapho abantu babuyele ithemba ukuthi nabo bazofana nami manguveza lapho nje noma nje ngufeze emotweni kube ngidlule emcimbini wakho lapho ufuna kube imali yabo ukuze imali kumina ukuthi ngikhulumile lo mcimbi nje uphakamisa isandla ngethezweni lokho nakho kuyiprice yakho ukuthi ayayayi kuyiprice mase ngithi uzami kuyiprice hlanganisa leyo nto sengisho ukuthi abantu ke mabengiqasha kabantu abazi ukuthi baqasha artist la international awangithathi kanjalo abantu ezweni ukuthi ngiyachoma bakwethu sengisho ukuthi they must understand that I'm international ufuna ukugcizelela lokho ayilona nje ukuthi angilona iartist la sekhaya nje ngakithi emajeni but ngike ngisemhlabeni ngowasemhlabeni nasolwandle abantu mabehamba ulwandle ama drive emekhombi bayazi ukuthi bayakwela mabeze South Africa abantu bayakwela King Nuba abelungu bale phesheya abantu besuka kwamanye amazwe bathi baye South Africa are going to akwela King Nuba basho kanjani abelungu sengisho ukuthi ke mina sengiyi South Africa nje ngiyimi yabo ngoba abantu mabesuka kwenye indawo mabebuza nje mabebuza ukuthi kuphi ikuphi South Africa la umuntu othi la kuzalwa khona uKing Nuba elapho zo understand khona ukuthi kuphi nendawo eSouth Africa sengisho ukuthi ke ngiyinqusa le South Africa ngiyi South Africa ngiyimele akuvele lokho ukuthi abantu abengibiza mangibashaja ba understand ukuthi lo muntu uyasebenza ezweni umculi konjalo all right asisigoqa nje ungathini ukuzibongela kubalandeli bakho ngazi ngiyabonga kakhulu balandeli basezweni bangisupporta kakhulu bazoqhubeka futhi kuzobe kungenaphakade ufike lapho kungenaphakade khona bangisupporta baqhubeke nje abasupporta abanye ngiyazi ke njengoba ngizobotela ngehlukanisa unyaka azobe kuyibo abahamba phambili sengithi angibonge ngingawehlukanisa unyaka ngiyabonga nje ukuthi nizongehlukanisa unyaka bawethu angazi ukuthi ngiyabonga ngithini inkulu lento enizoyenza kumina yabo esizoyenza kuwena inkulu kakhulu ayandile bani ngithi niqhubeke njalo ama bookings for bookings ngizobiza inamba nje inamba yokuqala ezweni malali ngithi bolole ngumculo bengicela ngamukele nawo ama esethi ama bookings amanamba ama bookings 073 4915 474 ngiphinde futhi u073 4915 474 eyesibili isho kanje 079 804 24 14 079 804 24 14 ngiyacela bandla abantu akusuKing Nuba le ama-manager njengoba ngibushilo ukuthi under Jumbo Communication ukuthi uzothi uyafona ufonela abantu abase-ofisini ufonele nayo uJumbo abantu abase-ofisini nabo abafonelayo usuthi mawulokhoza uthi uKing Nuba ngifuna uKing Nuba mina bakwethu uKing Nuba akathulakala njengoba ngishilo ukuthi kwabanzima nabo bese overseas ubangithola ngiyablockana hayi ngoba ngiyachoma bakwethu ngichomela ubani ngoba abantu abathembakala ezweni nawo ama-email jumbo.lwando@gmail.com enye isiyamukela Nuba 1
1 number. Yes. @gmail.com. Yamukela Nuba1@gmail.com. YouTube, abantu abasubscribe King Nuba Media. Ku Facebook King Nuba Media nakhona. Instagram King Nuba 1. I'm all over bakwethu. And akukho la ngathwala khona. Abantu abangibiza asebefuna ukungibona ngamehlo, you must book King Nuba to this contact ngengibizile la. Yes. It's a very screen. Ngithi boy inyesweni. Sihamba mash. Sibongeke babukeli lapha emakhaya ngokuthi siye sahlala no King Nuba okwesibili simchazela kabanzi okufanele nikulindele useyazi already ukuthi uzohlanganisa unyaka. So nenze sho ukuthi niyavota lapha emakhaya angaze ngoba ingoma yakhe engazi ukuthi ayidlalwa ke emsakazweni kodwa ke time okwami ukuthi ngikukhumbuze ukuthi subscribe like ushare la mashare khona ngiyithanda kakhulu. Bye.